Khona umzalwane esinaye lapha ebandleni wesono. Ngicabanga uMaswangane uzongizwa nangikhuluma kanje. WakwaHlophe wasindiswa edakwa. Hayi uHlophe wayedakwa yo. Elaphe Alexandra. Njalo ntambama kufika abafana basesipotini bamlethe ngengolovane bakokote ngengolovane ku ku nakavula uma awu kodwa leya nkosikazi uNkulunkulu ambusise Nakavula umamhlophe bamthulule uhlophe. Lo mama aphambana nalesimo asibonayo. Athi ha wafika umfundisi. Wafika umvangeli. Baphela abantu. Wena uzohamba ngethende wena. Abiza abantwana bakhe amantombazana amabili. Wozani na inhloko yasekhaya seyifikile ngilekeleleni. Beze bamtatamise bambeke embhedeni amkline. Amfunze ambathise amabhijama. Into eyamangaza uHlophe njalo ekuseni nakavuka uclean. Elinye ilanga watshela laba sesipotini wathi namhla ngiphuzi Ngicela ningiphushe ningisekhaya ungathi ngidakiwe. Funa ukubona ngiphathwa kanjani lapha ekhaya. Awu zamthatha zase Alexandra zamthatha. Ngengolovane. 9:30 ebusuku go go go. Nakavula umama bamthulula. Asho futhi umama athi awu sathane okokugcina namhlanje. Kuyamangaza ukuthi namhlanje athi okokugcina namhlanje. Wozani wozani bantu abami nangumpostoli wala ekhaya. Abantwana bathi owakho asayingeni thina leyo ndaba le. Kunini siloku si asiboni mehluko lo muntu lokunjalo. Ajike lo mama akhala inyembezi. Kukwami la. Ngeke nikhulume kanje emzini wami. Nidla imali yayo le ndoda. Niyokhuluma kanje emzini yenu. Naningafuni ukwenza lokhu phumani nihambe la. Babuya ngokushesha sebedisiplinwe ngamazwi. Amthatha kanti akadakwanga ke namhlanje. Qithi phezu kombhede. Bahamba wasala wakhuluma the very same words. Ngumvangeli wena uzohamba namathende. Sathane walayeka. Sathane walayeka. Uyezwa uhlobo. Wamshintsha nakamshintsha ulokuthi eh, sofuna ukukhala kwayena manje nakezwa lamazwi naqeda ukumshintsha wamfunza ukudla wadla ngalala ungadlanga myeni wami ngalala ungadlanga wathandaza wamthandazela umgqibelo ekuseni ngesonto. Kwavuka uhlophe kuqala. Wathi mama uyaphi wavuka ekuseni kangaka wathi lungisani isudi yami ngiyenkonzweni namhlanje. Ngenkonzweni. Kwathuka yena lo bekade emgqugquzela. Ngoba enye into uyayithandazela kodwa naseyenzeka real. Iphinde ithuse wena mnikazi. Wathuka lo. Bamlungisela nalaba abekade bekhuluma amazwi ayiziswane. Bezwa ukuthi ubaba uye enkonzweni namhlanje. Sebahleba bodwa akasizwanga izolo. Kwathi kushaya u9 inkonzo ingena ngo10. Wabe seready wathi kanti akuphunywa yini? Phuma waye enkonzweni. Nakafika enkonzweni uthola uMaholwane khona umfundisi wakuthiwa uMaholwane akasekho emhlabeni. Maholwane ufundisa ibandla ngomoya oyingcwele. Fundisa ibandla ngomoya oyingcwele nangu umuntu uyifunela uNkulunkulu. Nakavala umaholwane ethi amen asithandaze athandaza aqeda abiza i-elder. I-elder naliza phambili lithi sesiyavala inkonzo. Asukume lo mzalwane eze ngaphambili. Libuza le elder kwenze njani lo msuthu nje lalelifisha inkani yakhona ugogo kwenze njani yini uthini ufuna ukuthandazelwa uyagula athi pho uzeleni ngizokwamukela uJesu lidluli elder lithi bokukhulunywa ngomoya oyingcwele iliphi izwi oluzwile likaJesu athi angilizwanga la ngilizwele ekhaya angilizwanga la ngilizwele ekhaya eyi nkosi yami khuluma ngomuntu uyashumayela namhla uyashumayela namhlanje uNkulunkulu wama families.